Namhlanje nihlangane nonke ngaphambi kobukhosi. Kuhle. Perfect. Leli file liqukethe imininingwane yomalungiselelo omshado kanye nohlu lomsebenzi. Lisho ngokucacile ukuthi ubani onesibopho somsebenzi. Akufanele kube namaphutha, ngisho nelincane leli. Siyazwana? Qala kumsebenzi ngokusheshsha. Ukhumbule lokho. Amaphutha angeke abekezelelwe. Kuhle. Baba, siyanxusa. Besacela umzuzwana ukukhuluma nawe baba. Besifisa ukuthi siveze yethu imbono kuwe baba mayelana nomshado ozoba khona. Kodwa angubuzanga umbono wakho nje. Kodwa uma usafuna ukwabelana ngakho, kulungile. Ngilalele. Kubeka. AJ, uhlala usitshela ukuthi sicabangisise ngaphambi kokwenza noma isiphi isinqumo ukuze singenza amaphutha ekukhetheni kwethu. Kodwa ngiyaxolisa. Ukusho ukuthi isinqumo sakho singase sikubangela iphutha elikhulu. Baba, leya ntombazane incane kakhulu kunathi. Manje singambiza kanjani ngoma wethu? Yebo AJ, sicabanga futhi ukuthi ngekakwazi ukusingatha izibopho zethu sonke la ekhaya. AJ, ulila kanaki kakhulu. Uma ingena kulomuzi uzodala isiphithiphithi sesikubonile lokho. Futhi indlela yokuyiphatha ibaluleke kakhulu kuwena. Intombazane engakwazi ukuyiphatha ingaba kanjani maqondana wakho? Seniqedile ukukhuluma. Sekuyisikhathi sokuthi nilale kahle. AJ, ayikho into ongayisho nje ngalento esisanda kisho nathi. AJ, le ntombazana ayifanele isimo sakho nanoma nayinengi. Akukufanele ukuba umkakho noma umamezala wethu la ekhaya. Ngiyaxolisa ngokungabaza isinqumo sakho. Kodwa lokho ngikusho ukuze kuzuze umndeni wethu AJ. Baba silindele impendulo yakho. Kuhle. Kuhle ngempela ukuthi ufuna ukuzwa umbono wami. Kodwa asikho isidingo sokuphendula imibuzo yakho. Uyazi angikwelede umuntu ukubaphendula. Kodwa mawusafuna ukuzwa kulungile lalela ake siqale la. Nginembuzo ethile kini nonke. Futhi kakhulukazi kulo mbuzo uzothola nempendulo ombuzo wakho. Khuluma ngesimo njalo. Umbuzo wami oqala umayelana nalokho. Ungibonisa isithombe saleyo ntombazane futhi wabuza mayelana nobudlelwano. Ngaleso sikhathi umbuzo omehluko wesimo phakathi kwakhe nathi awuzange uvele. Ubucabanga ukuthi isimo ukusaba sifani. Awuzange yena uphakanyise lo mbuzo. Futhi uthe akakwazi ukuphatha umuzi wethu. Lapho nginquma ukuphinde ngishade. Ngakunika umthwalo wemfanelo ukuthi ukhethe intombazane. Ngaleso sikhathi wawunomthwalo wemfanelo wokusingatha lo mthwalo wemfanelo. Uma ngabe impendulo yombuzo wakhe inguyebo, kusho ukuthi ukukhetha kwami akulona iphutha. Intombazane oyikhethile enomthwalo wemfanelo njalo kwakungulila. Bheka lokho Dirk. Cha. Uma le ntombazane ingena kulomuzi, ngeke ishiye ithuba lokwehlisa isithunzi sika Jahagidara. Kumele ukuthi avinje ukuthi angangeni kulendlu. Kodwa kanjani? Uma sebheke no AJ yena esigayenza. Ubuchopho. Kufanele sisebenzise ubuchopho bethu. Nobabili anithandi le ntombazana ngithi. Nikubone nini lokho? Ubonakala egobile. Mhlambe ngincinga ngaphathe kahle kwakhe. Ukusiphatha kwakhe kusithinta kakhulu ekhaya. Thina sesijwayele into ephelele ngenxa ka AJ. Impela.
Uma thina sikhathazwa ukuziphatha kwakhe, cabanga ukuthi uAJ uhlupheka kangakanani. Kodwa uAJ uyambekezelela. Lokhu kusho ukuthi uLila kufanele enze into uAJ angeke ayithande ngokuphelele. Kuzomela enze into ezomkhuba uAJ. Njengokuthi yaphola into ebizayo. Mhlawumbe singakhansela idili enkulu. Noma mhlawumbe kube khona into ebalekile lahlekayo. Yini? Uthuleleni kangaka? Awazelini lala. Lala bakithi lala. Kalindi lena indaba yempilo kaLila. Wenza iphutha na uyazi. Cha. Mina noLila senze lutho olungalungile. Into esiyenzayo isinqumo esifanele. Kalindi usemncane uLila. Ngicabanga ukuthi wenze lesi sinqumo ngaphandle ukuthi acabangisise noma acabange omunye umuntu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.